Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu. Lapho kushunyayelwa ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Sizocela kubo bonke laba abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane soyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo nathi kube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona, sikufundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyakholwa ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, nifakazelane ezifundisweni zenu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nashuka ishunyayezwa ukube ngabe iyafakazelwa imibhalo engcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha ilink nabo bonke abantu baziyo, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubabutho sezulwini ngokusipha lesikhathi samanje nokuthi izindlebe zethu nezinhliziyo zethu zamkele izwi lakhe elinamandla ukusiholela kwinsindiso. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa igama lakhe yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Sheshisane nithatha amaBhayibheli sihambisane endleleni yobungcwele bazalwane. Amen. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke. Silokhu sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhaphathiso egameni lika Jesu Kristu ongumlili mandla onke, inkosi yokuphila, inkosi yenkazimulo, glory to God, inkosi yokuthula. Silokho simbonga uNkulunkulu ngobuhle bakhe kulokuphila kwethu, kungekona ukuhlakanipha kwethu kepha kungumusa esuphiwe sawunikwa ukuba ke sazi imfihlakalo yasezulwini le ade bengayazi ngaphambilini, kepha wehla uNkulunkulu ezulwini weza kwindodana yakhe ukuzogcwalisa konke afuna sibe yiko, ukuze silungele izulu lakhe elisha. Umprofeti uIsaya akhuluma ngalo izulu lakhe elisha. uPetru wakhuluma ngalo izulu lakhe elisha. uJohane kwincwadi esambulo akhuluma ngalo. Siyalungiswa lithi iBhayibheli sifana nezimvu eziza kuhlatshwa. Usho njalo ukuthi incwadi yakhe amaRoma sahluko 8 kusukela kuverse 36 ithi
bulawa usuku lonke. Kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho Ngenxa kaJesu sibulawa usuku lonke. ubulawa usuku lonke umzimba wesono, isono esibulawayo enyameni. So kubulawa umzimba wenyama ukuze kuphile umuntu kamoya elungiselelwa njengemvu ekufanele ibe msulwa, ibe ngcwele, elungele uNkulunkulu njengoba kubhaliwe ithi njengoba kulotshiwe ukuba ngenxa yakho Sibulawa usuku lonke. sibulawa usuku lonke. Sithiwa izimvu zokuhlatshwa. Sifana nezimvu eziza kuhlatshwa. uJesu ubizwa ngelembe noma ngemvu kaNkulunkulu. Into ejala ukuthi abizwe ngemvu ingokuba khona lento le uNkulunkulu ayiqamba noMoses kwincwadi kaExodus ngalesikhathi uNkulunkulu enza isivumelwano noMoses. Wathi ezilwaneni zonke uthatha imvu bese kusihlwa nibulale bese nibhixa igazi layo obondeni yasenqenqemeni lomnyango lwezindlu. Uyothi-ke uNkulunkulu esethumele ingilosi yakhe yokufa bese ifika kunina, ifike idlule ngenxa legazi lesivumelwano. Not ubabe gqirhile, kepha uphawu olukhombisa ukuthi laba ngeke ngibathinte ngokuba laba yilaba enginesivumelwano nabo. Kepha bengakwenzanga lokho babezongenelwa ukufa. You understand? So manje na-ke uma kunalesivumelwano sokuthi uJesu naye uzoba yimvu njengoba kwakhona leyanto uNkulunkulu ayikhuluma noMoses ukuthi-ke othatha imvu emsulwa engcwele esancane bese-ke kuba yiyona ozoyihlaba. Ngalesikhathi nonke niyakwenza lokho ezindlini zenu, ningaphumeli emnyango bese nikwenza lokho, isivumelwano. Kepha indaba engidila nayo ukuthi-ke sikhuluma ngegazi lesivumelwano. uJesu uzoba igazi lani lesivumelwano. So igazi lakhe njengoba ithi incwadi-ke, njengoba kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke, sithiwa Izimvu zokuhlatshwa. Imake ngiphinde ngiqondise futhi ngale iBhayibheli. Ithi kwincwadi yamaRoma sahloko 12 verse 1, ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe yini? Umnikelo ophilileyo. Unikela umzimba. Angithi uJesu wanikela ngomzimba wakhe. Akanikelanga ngomzimba wakhe kuthina. Wanikela ngomzimba wakhe kuNkulunkulu ngenxa yethu. Ayizona ishoyo. Glory to God. Hallelujah. Jesus Christ. Abayizwa lento le. Wanikela ngomzimba wakhe kubani? Ngoba wenza intando kwabani? Akenzanga intando yabantu. Wavumela umoya ongcwele ukuba uphile kuyena, wenze konke umoya kaNkulunkulu ofuna ukwenza kuyena. So bethiwa uJesu wenza wazofela thina. Wazofela thina ukusikhombisa ukuthi uNkulunkulu ufuna umnikelo onjani. Ufuna abantu abalizwayo balenze izwi lakhe. So uma uNkulunkulu efuna abantu abalizwayo balenze izwi lakhe, sifaniswa nathi njengazo izimvu. Sithiwa izimvu eziza kuhlatshwa. Ngiyanincenga bazalwane ngobubele bakuNkulunkulu ukuba maninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. So mawunikela umzimba wakho uvumele uJesu ukuthi wonke amazwi akhe, okusho ukuthi bese wonke amazwi akhe sekukuthi uJesu uzophila kwena ngokuba amazwi akhe anguye. Amazwi kaJesu anguye. Uthi mina ngingulizwe. Uthi-ke niyakuthini uma nibona intando yomuntu ikhuphuka ezulwini lapho yavela khona? Ukusho ukuthi akwehlanga inyama negazi ezulwini, kwehla umoya kaNkulunkulu wazongena enyameni. So uthi uJesu bekhuluma noFilipu-ke, isikhathi esingaka nginawe Filipu akwakungazi. Ebuza phela uFilipu ukuthi sikhombise phela uBaba kusanele. Uthi uJesu obone mina ubona uBaba, ngokuba mina noBaba ngimunye. Uthi-ke mina noBaba ngimunye ngokuba wenza imisebenzi kamoya kaNkulunkulu okuyena. Awukhona uNkulunkulu ufuna aphile kwena. Thina siyithempeli likabani? LikaNkulunkulu onjani? Ophilayo. Understand? Akwakhola ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi na. So uma mina ngikuNkulunkulu usho ukuthi senginikele umzimba wami ukuba umzimba wami uwenze izwi likaNkulunkulu. NoNkulunkulu usho ukuthi-ke njengoba engulizwi, izwi lakhe liphila kubani? Kumina. Okusho ngesikhathi uMoses senabo wayengekho nomoya ongcwele. Kepha uNkulunkulu webanika umbhalo ukuthi ihlabana izilwane ukuba yini akekho kunina oseke walungela ukuthi igazi lakhe lingeza kumina. Futhi akekho enamandla okwenza intando kaNkulunkulu.
engakofika uJesu. uJesu uzosinika amandla ukuthi sikwazi ukwenza intando kaNkulunkulu ngaphandle kwezimbuzi, ngaphandle kokuxolisa ngamajuba nembuzi neziklabhu nayo yonke izinto lezi ezazihlatshwa kuthiwa zinikelelwa thina. So uthi uNkulunkulu ekhuluma lapha kwincwadi yeGenesis ethi ngaphandle uma umuntu engelulela isandla sakhe athathe emthini okuphila athole ukuphila okuphakade, kusho ukuthi ke kwakumele umuntu enze intando kaNkulunkulu ngoba umuntu okuphila yizwi laNkulunkulu ekumele siphile ngalo. Umuntu okuphila yizwi kaNkulunkulu ekumele siphile ngalo. Akekho umuntu owenamandla ukuthi angakwenza lokho ukuthi aphile njengoJesu. Ingakho lithi iBhayibheli kwincwadi yeSambulo sahluko 3 verse 5 kwabheka ezulwini, sahluko 5 verse 3 kwabheka ezulwini, kwabheka emhlabeni akutholakalanga, nangaphansi komhlaba akutholakalanga. Kwase ngase ngikhala kakhulu kwathi ungakhali ngokuba umfundele sahluko 3 sahluko 5 kusona verse 5 manje. Omunye wamalunga wayesethi kimi, ungakhali, bheka inqobile ingonyama yesizwe sakwaJuda, inqobile ingonyama yesizwe sakwaJuda, impande kaDavide. Impande kabani? kaDavide. uJesu uvela ngaphansi kwempande kaDavide. Ukuba ivule incwadi, ukuze akwazi ukuvula incwadi yokuphila. Incwadi yokuphila yizwi likaNkulunkulu. Lezwi leli sesilotshwe phansi lifakazela ukuthi nayi indlela ekumele sihambe ngayo ukuze thina sithole ukuphila okuNkulunkulu. Ivule incwadi nezimpawu zayo. Ivule incwadi nezimpawu. Izimpawu indlela esiphila ngayo nalomoya lo ekumele sibe nawo. Understand? Go ahead. Izimpawu zayo eziyisikhombisa. Izimpawu eziyisikhombisa zibhalwe phansi eBhayibhelini. Lezi zimpawu eziyisikhombisa futhi zizovela kule ncwadi le. Qhubeka. Lase ngibona phakathi kwesihlalo sobukhosi. Yes. Nezidalwa ezine. Nangaphakathi kwamalunga kumi iwundla. Iwundlu kungathi lihlatshiwe. So uJesu lo uJohane umbona eseqedile umsebenzi, kepha umbona njengesibonakaliso ukuthi ufakazela ukuthi uyena kuphela obezokwazi ukuthi azogcwalisa njengokuba ebizwa ngewundlu. Uyena lo bezokwazi ukuthi ke azokhipha igazi lakhe lichitheke lemhlabeni elimsulwa elingenacala. uJesu mephila lemhlabeni uphila lize lithi iBhayibheli wakhula uNkulunkulu wanomusa kuyena wamenza wanomusa nabantu. uJesu wakhula ngenyama kepha uNkulunkulu akakhulu. uJesu wazalwa ngokwenyama kepha uNkulunkulu akazalwa. umoya oyingcwele angeke azazalwe. umoya oyingcwele yena wenze isibonakaliso ukuthi enze ingane esibelethweni. Wayeseyikhulisa lengane, wayisibekela, yahlakanipha ngomoya wakhe yaze yakhula yana 30 years. Ithe seyino 32 years yayike seyongena emanzini yabhabhadiswa. Ithe seyibhabhadisiwe kwasevuleka izulu. Mevuleka izulu lo izona zimpawu ezikhombisa ukuthi yini-ke uJohane bekhuluma ukuthi lowo ekuthiwe umoya oyingcwele uzakwehlela kuyena uyena lowo, ngokuba yena ubesebenza ngamanzi kube ukuphenduka, kepha uJesu yena uze ngomlilo nangomoya. So uma uJesu ngomlilo nangomoya, la moya lo ingcwele wehlela kuyena kuphela. Lithi iBhayibheli wasukuma ngosuku lokugcina lePentecost, usuku lezilo, wakhala ngezwi elikhulu wathi ke owomileyo makeze kumina azophuza. Eswini sakhe uma esephuzile kumina uyakugobhoza imifula yamanzi, ngoba kukhulunywa ngani ngomoya awayezowunikela ukuba ngekho banalowo moya uJesu engakobethelwa engakokhazimuliswa. Kwakumele uJesu afe. Efange ngokwesiprofeto sabaprofeti esikhuluma ngaye, njengoba besevuka ekufeni lapha kwincwadi yaLuka athi kulotshiwe ukuthi uJesu kwakumele ahlupheke besafe avuke ngosuku lwesithathu bese egameni lakhe kushunyele ini ukuphenduka. So khona lento ethu umusa, lento ethu umusa eshunyelwa kakhulu abantu bese bengakwazi ukuyicacisa. Igama elithi uJesu uze ngomusa nangeqiniso. NgoMoses awukho umusa. Ubhalwe phansi eBhayibhelini incwadi yamaHebheru sahluko 10 kusukela kuverse 27. Umusa ungekho. uMoses umthetho wakhe uthi uma utholakala usebenza ngesabatha kufanele kubulawe. Uma umuntu wesifazane etholakala ephinga kufanele agxothwe ngamatshe. Uma wenze into ephambene nomthetho kaNkulunkulu kufanele kushiswe, kufanele ulengiswe emthini. So lokho bengathetheleli libhale phansi iBhayibheli lapha kuverse chapter 10 verse 27 to 28. Ngifuna ngifundele khona ukuthi
odelele umthetho kaMose umthetho kaMoses uyakufa engahawukelanga ngezwi lobufakazi ubefa ngaphandle kokuthi adabukelwe noma athethelelwe ngenxa yofakazi. uNkulunkulu ngesikhathi sikaMoses ubefuna ukukhombisa abantu ukuthi isono akasifuni kangakanani. So uyacabanga ukuthi manje sengavele ngitshela abantu ukuthi hayi niphila ngaphansi komusa, so ungenza noma ngabe into ethanda ngoba uJesu wasifela ngegazi lakhe siphelisiwe. Amanga lawa kuhlaza ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso sesilazi iqiniso akusekho mnikelo unikelo ngokuba igazi lezilwane seliphelile ngalo. uJesu sebomnikelo ozokwenziwa kube kanye okukhombisa ukuthi uNkulunkulu ufunani umuntu. uJesu uzosifundisa lokho ukuthi ufunani. ufuna ukulunga, uthi hamba ukwenza ukulunga nabanye abantu. unonhliziyo elikhulu, hamba uthethelela. unazo impahla eziningi, hamba ukwabela abampofu. unemali, hamba usiza abanye abantu. uxabana nomuntu, hamba umthethelela. nawe bekuthi khona abantu ke ababonile bathethelele ukuze ke nobaba osezulwini akuthethelele. So uma uthi ufuna uJesu, iba nomusa ube nozwelo. So igama leli lithi uJesu weza ngomusa ngeqiniso. kwincwadi kaJohane sahluko 1 verse 16 and 17 ithi ke ngokuba uMoses weza ngomthetho, kepha uJesu uze ngani ngomusa nangeqiniso. Yayizona into leyo yayithola banike ngokuba ekugcwaleni kwakhe, ngokuba umthetho wanikezwa ngoMose. umthetho awuzange uqedwe. umthetho ugcwalisiwe. umthetho uthi-ke umina ushintshe. wena uthi umthetho kaMose usasebenzi ingokuba understand izinto zikamoya. uthi uJesu kwincwadi ke yaMateyu sahluko 5 verse 17 ningathi ngize uzoqeda ngomthetho nabaprofeti, kepha ngizogcwalisa. Baningi abantu abashumelayo abangakwazi ukuthi baveze ukuthi yini egcwalisiwe. bavele bathatha amavesi. yabona ivesi athi ukhuluma ngani seKorinte, bagijima nalo. azange azabheka amanye amavesi. ngitshela buka mina, uma ungahola umoya ingcwele glory to God uzobhimba. uma ungazange ulinikwe uJesu Kristu ivangeli uzobhimba. baningi abantu abathanda ukushumayela, baningi abantu abathanda ukuba ngabavangeli, baningi abathanda ukuba bangabafundisi. kuyaphi inkinga ukuthi isambula sikho. babhimbisa abantu abaningi babhajwe esikhogweni ngenxa abafundisi bamanga. abantu abaningi babhajwe esikhogweni ngenxa abafundisi bamanga. abanye bafundisa amagameni abafundisi ngegama likaJesu Kristu, noma beye eBhayibhelini kepha balikhohlwa igama likamfundisi wabo. anginalutho ngalizuza mina. iBhayibheli number 1 futhi ayikho into engami eBhayibhelini. noma kuthiwa kushumayela umpostoli Paul, angikaze ngishumayele noma ngithi ke ngithandaza kumpostoli Paul. ngithi amazwi awakhulumayo wabani awaJesu. ngoba yini uJesu uthi ngiza kukhombisa konke ozakwenza. uthi uJesu uzomkhombisa umpostoli Paul. menza izinto umpostoli Paul zenze egameni likaJesu. asikho isidingo sokuthi ngiphakamise uPetru nompostoli Paul noJohane. angibaphakamisi. benza umsebenzi wabo basendaweni bafanele ngenxa yokuthembeka kwabo ezwini. You understand? So le ndaba yongafuni ukuthi ke nicele umoya ingcwele nambulele ngenxa yokuthi amaphakethe enu afuna ukugcwala nezisu zenu zi-empty, nifuna ukuzigcwalisa ngevangeli, nifuna ukudayisa ivangeli. ingakho nafuna ukuthi nilalele umoya ingcwele. uNkulunkulu uyalalelwa. uNkulunkulu futhi uyalindisana ukuze akugcwalisele ngazo zonke izipho afuna ube nazo akwambulele. ukhuluma izinto zikamoya. umusa usho ukuthi wena uma wonile akekho umuntu okumele akulahle emhlabeni. umele ufinyelele kwisigaba sokuthi uyabona ukuthi wena into oyenzayo ayilunganga. umusa lo mase ithi iqiniso ilokho okushunyelwayo ukwenza ukuthi wena ubone ukuthi indlela ohamba ngayo akusiyona. ngoMoses umthetho wakhe uthi umuntu umona akafe akathethelele. kepha manje uthi uJesu ke mekufika umuntu wesifazane ebanjwe ephinga bemletha kena bathi uMoses uthi okanje makagcotshwe ngamanje. wena uthini? uJesu uyabazima agobe abhole phansi. emva kwalokho bese yasukuma bese athi la kunina uma kukhona ongenaso isono makabe uqala uthathe itshe alishayele umuntu wesifazane. wathi nya bonke badliwa unembeza ngenxa yenhliziyo zabo ezinamacala. base bephuma kusukela komdala kwaze kwavala komncane bephuma nga-1. uJesu bese phakamisa amehlo ubona umuntu wesifazane uyedwa. usethi uJesu ke sifazane akekho ukulahlayo.
bapha bamangaleli bakho uthi ke akekho ngilahlayo Nkosi bese athi emva kwalokho nami angikwahluleli bese athi emva kwalokho hamba ungabusona. hamba ungabusona. So uma uvuma izono zakho kuthiwa ungabe usona ngoba uma ubona sowazi noma uma ubona ngamabomu akusekho umnikelo. Elithi iBhayibheli uyazibona ingcwele ezikhulumela Adingi la into lokhu uzicabanga uyihlaziya ubhale phansi uplan ukuzotshela abantu ukuthi uzothini ngoba yini abantu abangena esikoleni ukufundisa yini azikhohlakala engithathe iBhayibheli ninenze ngazi ukuthi elenu noma lifike lana ngenxa ukuthi nihamba niyofunda ulwazi olubonile olulukayo lwezofundisa abantu izinto ezingekho kuba yini anuholo umoya ingcwele uJesu akazathatha abantu abafaka esikoleni uthi ngiyakuthumela umduduzi umoya ingcwele angikaze ngikuyele esikoleni ukuba umfundisi futhi soze ukuba konke engikufundayo thatha lencwadi le uyidle bethiwa yidla kusho ukuthi thatha amaphepha odwa ulafaka emlomeni ukuba uma uyisibulu uzothatha amaphepha ufake emlomeni bese imva kwalokho ucathi uzokwazi iBhayibheli lonke lifuna ulifunde iBhayibheli namhlanje kuthiwa izifenqe izaga izisho izimfumbe lezi zinto lezi zikhuluma ukuthi kunezinto ezishiwo kuwena wena ungacabanga into njengoba injalo kanti kukhulunywa into efihlakele kumele yambule umoya ingcwele akekho umuntu ozidakaliphela ngokwakhe iBhayibheli ngilishumayeni ngokuhlakanipha kwami kepha njengoba umoya ingcwele ekhombisa into ayifunayo lento kumele ngikhulume iyona lento le engenza ngihlale naye ngidle iBhayibheli lakhe ukuze ngifundise lento efuna uyena umusa leqiniso kusho ukuthi wena uzothethelela izono zakho manje usaphila uma uzovuma amacala akho lento lena zange bayithole ngesikhathi sika Moses so methu uJesu ningathi ngizophula umthetho nabaprofeti kepha ngizogcwalisa kunezinto ezigcwaliswayo uma uJesu ethi ke nizwile kuthiwa wothanda umakhelwane wakho uzonda izitha zakho angisafuni kube kanjalo angisafuni kube kanjalo uzwile umuntu bekhanga ngempama mnike lesihlatha kushiwo ngempama kuphela ukhulunywa nangesenzo ukuthi uma umuntu ekwenza kabi musu ugigimela wena ukuthi ulwe naye myeke umuntu owenza kabi ingakho lethi umuntu befuna ukuphuca ijacket yakho mnike nelinye ngaphezulu uma uxabana nomuntu ekusenkantolo zama ukuthi wena ukhulume naye sake endleleni okusho ukuthi lokho uma ninengcabano nomuntu manje akufanele nize nifike kuJesu ekufeni nithi ngiyokwahlulela phambili ngoba umoya wenkani unjalo isizama wena yedwa akazame la nini ukwenza ukulunga ngokuba uma ungakwenzi lokho uzofika ume phambi kwaJesu athi nobabili nenkani athumele izingilosi zakhe zintathe ziyonifaka emlilweni kuthiwa lapho ngeke uzuphume until uzukhokhe bonke akukho ke ukuphuma ngesihogweni akukho futhi ukukhokha konke sekuphela isikhathi sakho sokuphila you understand Nizwile kwathiwa yiso ngeso. Nizwile kuthiwa yiso ngeso. Izinyo ngezinyo. Kepha mina ngithi kimi. Wakwenze njani ukuze kuthiwe yiso ngeso? Umuntu bekwenze kabi, ungenzanga lutho. Biye emthethweni, bekufika emthethweni utholakala ukuthi wrong, bese kuthiwa hayi, naye akaliphumi iso lakhe. Noma uma kukuthi ke ungene engadini yakho kufuneka ukhokhele. Uma ukuthi utshontshile funeka khokhe funeka omunye abantu anamiswe phansi ashaya ngemvimbi engecingane kwa40 izinto ezibhalwe phansi emthethweni asekho lezo zinto lezo manje zigcwalisiwe ngoba uNkulunkulu uthi uyambona uyisela uyabona ke kuyisitabana uyambona kwa kuyisitaba uyambona kuyivila akafuna ukusebenza akusho ukuthi mshayeli uqala kwakuthiwa uMoses uma unendodana eyivila mlethe lapha engafuni ukusebenza edako utshwala mhambise lapha emthethweni afika khuzwe bekwatholakala kwesibili kufanele ashawe noma bulawe ngoba kukheliswa into embi phakathi kwabazalwane ngikhuluma ngezinto uNkulunkulu azikhulumile ngeBhayibheli bese ungitshela ukuthi uzoqhamuka umuntu azothi ngingafundi iTestament elidala ukuba alisaqualify manje seTestament elisha iTestament elidala lisisekelo lokusikhombisa ukuthi sisuka phi noNkulunkulu yini egcwalisiwe uma ukuthi uya understand abapostoli bayakufundisa ukuthi ke ulokhu ungakwenza lokhu ngakwenza kuphi egameni lika Jesu ngokuba igama lika Jesu elokuthethelela alilone lokulahla abantu so uma ushumayela utshela abantu ukuthi ubufebe ubufakela esihogweni izinwele zokufakela zifunakali abafana abalala nabodwa bafunakali abantu bathi wayesahlulele akekho umuntu okwahlulelayo into ebhalwe phansi ukuthi abantu abenza zonke izinto ezibambene nentando kaNkulunkulu ngeke baze bangene embusweni kaNkulunkulu Nizwile kwathiwa kwabasendulo ungabulali
Nizwile kwathiwa kwabasendulo ungabulali. Yilo nalo obulalayo uyakuba necala lokwahlulelwa. Uma ubulele uyakuba necala lokwahlulelwa. Yaba mina ngithi Kepha kini, uthini uJesu? yilo nalo othukuthela umfowabo Uma ngizovele ngiquvele umfowethu engazange enze lutho, uyakuba necala nginecala lokwahlulelwa. lokuthi mina ngahlulelwa ngokuba ngaphakathi kumina ngilikhuni. Noshoyo kumfowabo ukuthi Nalowo othi kumfowabo uyisilima uyakuba necala emphakathini. unecala phambi kwabantu ngokuba wena uthatha abantu kancane. Khona into enye ekhulunywa uJesu ngendaba zomshado. So ngikhuluma ngezinto ezigcwalisayo emthethweni ukuze understand. uMoses mebefika bathi uMoses wathi umuntu angamlahla umkakhe amnike incwadi esahlukaniso. Bese athi uJesu bese bathi wena uthini? Athi uMoses waninika lelo lungelo lokuthi nikwenze lokho ngenxa yobulukhuni bezinhliziyo zenu. Kepha kwasekuqaleni bekungenjalo. Yezwa lonto? Ekuqaleni kwakungenjalo. Bese athi ke mina ngithi ke lowo olahla umfazi wakhe kungekhona ngobufebe. Kungekhona ngobufebe. Understand? Akekho umuntu ohlala emshadweni okuthiwa kuyisifebe. Isifebe imina mangithiwa njengoba ngashadile ngiyolala nomuntu wesifazane manje ngiyogibhitha. Uma ushadile uyisiphingi nesiphingikazi uyaphinga. Ingakho incwadi yamaHebheru sahluko sahluko 13 ithi lapha ku verse 4 umshado uhloniphekile kubona bonke abanye nombhede ongangcolisiwe. Kepha izifebe neziphingi, izifebe neziphingi, izifebe neziphingi. Mawukuthi wena uzongitshela ukuthi umuntu oshadile uyafeba bese enza njani ophingayo? Njengoba kuthiwa izifebe neziphingi kuyahlukaniswa. uNkulunkulu uyakuzahlulela. So le nto le ngizama ukuchazela abantu ukuthi akekho umuntu ongumKristu noma umuntu wesifazane ongashiya indoda yakhe emshadweni ayogana kwenye indawo indoda yakhe isaphila. iBhayibheli lithi uma wena ushadile kwenzeka ningaboni ngasolini, hamba uyohlala kini. Uma ungaboni kahle nendoda yakho ungathinti lutho, awukwazi ungena komunye umshado ukuba ungcolisa umhlaba kaNkulunkulu ukuba indoda yakhe ikhona iyaphila. Lithi lapha kwincwadi yabaRoma sahluko 2 verse sahluko 7 verse 2 bese ungiphi incwadi yaseKorinte sahluko 7 sukela ku verse 10. Ngifuna nje ungicacisele lonto le. Kusona ku verse 1 kwincwadi yaseKorinte. AmaRoma sahluko 7 verse 2. Ngokuba owesifazane oganileyo oshele ngomthetho endodeni isekhona ngalesikhathi isaphila. Kepha nxa indoda isifile, Uma ke indoda isifile ukhululiwe emthethweni wendoda. usukhululekile emthethweni wendoda. Ngalokho-ke lapho indoda isekhona, uma indoda yakho isaphila kuyakuthiwa isiphingi. lezi ndaba ithini? Uma eba ngowenye indoda. Uyakubizwa ngesiphingi uma ushiya indoda yakho uyogana enye indoda. Kepha nxa indoda isifile, uma indoda yakho isifile, ukhululekile emthethweni. uma indoda yakho isifile, Ukhululekile emthethweni. so nina abantu enizibiza ngamaKristu ngigijima ney'ncwadi ze-divorce nihamba yize ngoba nakho nifuna amafa, nifuna ukuhlukanisa izimali, bangena emshadweni bengenela i-profit. Umshado namhlanje sekuyibhizinisi. Abantu abasenze emshadweni ukuthi ukakhimizi sebebheka ukuthi ufunde kangakanani, uhola kangakanani, ubhale wathini emafeni. Abanye abantu besifazane babulalisa amadoda abo ngoba nakubabhaliwe kwizincwadi zamafa. Nijaha ukuthatha lezi mali lezi niyozidla nabanye abafana zikhohlakali. You understand? Yes. Abantu bayafa sekavela kaningi ezindabeni nabantu besifazane bebanjwe emafonini eqasha abantu ukuthi ahambe bobula indoda yakhe khona uthola imali yomshwarensi ayoyidla nenye indoda. Labo kuthanda izinto. So awunakuzilandulela. Awukwazi ukuphuma emshadweni ngokuthi ubulalise indoda yakho khona uzohamba ugana nomunye umuntu. Nope. Uma kukuthi ngempela inhliziyo yakho njengoba lithi iBhayibheli uzinikele kuNkulunkulu ukuthi umzimba wakho ube umnikelo ophilileyo.
Yena kunezinqumo esizithathayo singathandi. Kunempilo esishiyile nabantu esibashiyile sibathande. Ngenxa yalempilo lesifunayo ekuthula nokuphila nokuthula kwaphakade. Hallelujah. Lapho bona labanye abantu bayotshela ukuthi hayi hey ungamshiya unkosikazi wakho. Speak. Hayi ungenza noma ngabe yini. Kusho abantu abazibiza ngabafundisi, kunabafundisi abazibiza ngamaKristu abathi bana benzisa abantu ama divorce. Wena usebenzela usathane, wena uyisikhohlakalo wena. Speak. Hallelujah. Hayi yena uyisikhohlakalo usebenzisa tshela abantu uthuka lo mfundisi lowo. Yena umsebenzi wakhe ukuhlukanisa abantu. Lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu eqale wadala abantu abangaki? Ababili. Wathi indoda iyakushiya abaningi Uyise nonina. inamathele kubani? Bese kuthi labo abahlanganiswe uNkulunkulu akekho Into makahlukanisi. Sebenyama. sebe inyama nye sebe into eyodwa. Amen. Ungahlukanisa inyama eyodwa iphile. Ungayihlukanisa inyama eyodwa iphile. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Yeyizwe into yena. Ngeke uzihlukanise into eyodwa. No. Thiwa ke oshade noNkulunkulu. Umoya munye noNkulunkulu usemshadweni ngenxa yokuthi ke uNkulunkulu uphila kuwena. Meke wena wathi noNkulunkulu wahamba wayendoda wena uyisiphinga noma ufebe nokuphinga nontshontsho. Ukuba unikele umzimba wakho kuphi? Esonweni. Awusakho munye noNkulunkulu, uNkulunkulu akoni. Eyonto le. Obenikele incwadi le seKorinte sahloko 7 sura verse 9 10 to verse 10 verse 9. Kepha uma bengenakuzi No. Ngiku verse 1. maqondana nalokho enaloba ngakho kuhle umuntu ukuba angamthinti owesifazane. Akusho ukuthi akufanele isithinta abantu besifazane nje inhlobo. Akusho ngokanjalo. Kuba kuhle ukuthi ke mina njengomhlengi nginganyonyobeli abantu besifazane. Kepha ngenxa yobufebe Kepha ukuze sigweme. akube yilo naloyo abe nowakhe umfazi. So akuvumelekile ukuthi thina sithintane ngaphandle komshado ukuze sigweme ubufebe. Ongitshela. Ungathandani ukuthi wena indodakazi yakho izale izingane ekhaya bese ngokwalokho ungatholi lutho na? Asikhuluma iqiniso. Ngeke ungakuthanda lokho. Wonke umuntu ufuna ingane yakhe emshadweni. Kepha manje abantu banikela izingane zabo kubafana bahamba ngama-golf ngoba befuna ngene igross. Abantu banikela ingane zabo kubantu ingane yethothi ayimthandi abazange bathandane ngenxa yokuthi umzali ubona lo muntu ukuthi ucebile. Ufuna ukubiza ama-fridge, ufuna ukubiza osofa, ufuna ukubiza i-blanket nama-wardrobe abizayo. Kuyayisa ngengane yakhe. Do you understand? Abantu mashebe bathatha abafazi ngangaki? Umuntu befuna ukuchaphaza ingane yomuntu nje kwenza noma abe leyithandayo. Lithi iBhayibheli indoda iyodwa nomfazi munye. Hallelujah. Ngikwazi ukuthi ngizoba nabafazi ababili ngithi ngisindisiwe. Ungakwazi ezweni ngekuphikise. Njepha emngceleni ngizokutshela nje ukuthi iBhayibheli alivumi lonto leyo. You understand? Nalo wesifazane abe neyakhe indoda. Nalo wesifazane umuntu akathatha unkosikazi. Ungahlula umufuna ukuthatha unkosikazi awukwazi ukuthi ke umuntu ufuna ukumazi no usafuna ukumazi khona uzothi mase nayo ungena emshadweni ungene somazi bese ulala naye. Uma ukuthi uyamshiya umshiyela bani? Hallelujah. Nami ngiphuma khona. Ngicela into yathelela uNkulunkulu ukuthi angithethele ngoba ngonini emfebeni ngafeba ngabhayiza kithi ezinhlakaniphile. Amen. Angikhulumi la ngaze ukuthi ngingcono. Ngithi mina ke ngesikhathi wena lapha yana ulala lwesifazane ungamshadile bese umshiyela bani? So somzalisene ingane. Umshiyela bani? Amen. Uzothi hayi ukuthi nje akezwa. Wangabonsanga lesikhathi ukuthi akezwa. Ngesikhathi uziphoka uxeka wena uyabona kutshela mawuxeka uzipho ukhohle na ukuthi umuntu awumthandi. Ukuba leyankanuko efuna wena ukugcwaliswa. Bese uyigcwalisile bese uyabona ukuhlaza. Ngikutshela iqiniso mina. Kunale nkanuko le yokuthi mobuka umuntu. Utshela ukuthi uyamthanda wena. Tshele mina. Kakhulukazi otshwaleni. Tshwaleni ungahlala ebar. Isisalukwazi esidala esida 50 na 20 years. Sikhaze ngenxa yenkanuko not ngoba uyasithanda. Mase uvuka ngakusasa uvuka eduze kwasi isalukwazi lesi inhliziyo yakhe ukuthi akuyena. Ngeke uze uhambe nazo ngisho phakathi kwabantu ngoba unamahloni.
But inkanuko ungathi lo salukazi leso bese nihlukene naso nahamba ngizona ukuthi yabo utshwala uzosikhumbula ngenxa yenkanuko. Ngenxa yokuthi inkanuko izifunela okwayo ifuna ukugcwaliswa ngaso sonke isikhathi kepha igcwala. So ngibuyela kulento yokuthi mina ke awukwazi ukuthi uzothi uyamthanda umuntu ngoba naku ufuna ukulala naye bese ulalile naye bese kuphela iyaphela le nto le. Kuba nesicikiciki sesicefe esiba khona ngenxa ukuthi vele uthando alukho kule nto enenzayo. Ingakho kuthiwa ma ungavele uhamba ulala umuntu akathatha umfazi wakhe athathe abe nomkhwenyana. Thina siphila ngaphandle ngempela kwesikhathi somusa ngokuba kuqala abantu bekwazi ukuthi babe izintombi kuze kube isikhathi esithize. Manje ke izingane zethu nezingane odadewethu bese na 12 years 13 years 14 years usiyalala seke wakhipha ngisho isisu ngoba balala nomuntu omdala wathi hayi sikhiphe lesisi angifuna ungena ehlazweni. Kunabafundisi abalala nezingane ezincane emasontweni bazikhipha isizisu ngoba bafuna ungena ehlazweni. Ngizakhuluma ngokuthi nje kuthatha umntombi bezingane zincane. Esikole ngifundiswa ngocansi izingane zincane lonto leyo ngoba ifundiswa lonto leyo. Nisitshela ukuthi thina siphila ngesikhathi esiright. Kuthi vini ukukhohlakala nezingane. Nishiya zonke ukukhohlakala sivukele imizwa. Bese lithi ke hayi I understand ukuthi ukusindisa uzosindisa umphefumulo wakho ngoba sewunakukele sekugcwele omama bezingane nobaba bezingane abangekho emthethweni so sizothethelela ukuba siphume lapho sizohlunyela isimilo ngokuba usathana isitshotsheni. Amabandla amaningi abafundisi abaningi basaba ukunitshela lezi zinto. Abafuna ukulahlekelwa amakhono, abafuna ukulahlekelwa abantu abazokhokha imali esontweni. Bebekutshelile ukuthi ngisho nje ngo5 ukuthi amen. uNkulunkulu uzokunika imoto, uNkulunkulu uzokunika imali, uNkulunkulu uzokunika indebe, uNkulunkulu uzokunika omunye umfazi. Omunye umfazi asakhona umfazi wakho. Nina nidlala abantu benikhohlisa. Bayiphela lishunyayelwa iziyoyoyo nezithithithi nabantu abawongqesta. Alishunyayelwa izinto ezingakwazi ukukhonkotha. Alishunyayelwa lithi onginike incwadi yesambulo sahluko 21 verse 7. Ngifuna uunderstand ukuthi lithini iBhayibheli ngabantu abangeke baze bangene emusweni kaNkulunkulu. Awubanike. Onqobayo uyakudla ifa lalezo zinto. Lowo ohlalayo emngceleni abekezele kuze kube segcineni uyakudla ifa lalezo zinto. Futhi ngiyakuba nguNkulunkulu. Uyakuba nguNkulunkulu kuyena. Yena abe indodana. Bese abe indodana kuyena. Kepha amagwala. Epha ini? Amagwala. So umuntu ongakwazi ukushumela ahlala phansi ukuze ugwemke esihogweni. Amagwala nabangakholwayo. Nabanengekayo. Nalabo abagcwele isinengiso. Nababulali. Abantu abacriticals. Nezifebe. Izifebe. Nabathakathi. Abantu abaphatha imithi nabantu abathakatha ngesihliziyo. Nabakhonza izithombe. Abantu abakhonza izithombe abaguqa ezithombeni. Nabo bonke abaqamba amanga. Abathanda amanga abaqambayo amanga. Isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabulo. Ngiyakutshela mina ungekho wena sesimele sokuthi ungashumayela hlala phansi kunokuba ukuthi uzomala uthi uzama ukujabulisa abantu. Abantu abaningi bazama ukujabulisa abantu emabandleni. Ingakho nenza amaphathi. Nibiza umfundisi ngodedi, nibiza abantu ngomama umfundisi, nibiza ngomama umpostoli. Ayikho lonto leyo. Soze. Angibizwa ngodedi. Esontweni lithi ke kunomfowenu, nodadewenu, nomama. Nabantu abadala. Ungabizi noyedwa umuntu ngoyihle emhlabeni. Akukhulunywe ngabantu enzelwa labo, kukhulunywa ngabantu abamila kuma pulpit. Ngiyena uFather mina. EmaRomini khona uFather. uNkulunkulu akayivumi lento kusho uJesu. Yebo. Lezo zinto ngishenga thanizizwe. Yini ngoba nivila lapha ukufunda amaBhayibheli. iBhayibheli ngeke lishintshane mina. Lithi iBhayibheli umuntu akathatha unkosikazi wakhe nalo wesifazane abe nomkhonyana wakhe bese iqhubeka litheni. 7:1-2. Kepha ngenxa yobufebe. Akube yilo nalowo abe nowakhe umfazi. Yes.
nalo wesifazane abe neyakhe indoda. nalowo wesifazane abe nendoda yakhe. Indoda mayinike umfazi okumfanele. Indoda mayinike owesifazane okumfanele. Nomfazi enze njalo endodeni. Ngokuba iBhayibheli liyasikhuza ukuthi uma sesishadile ayingabi khona incikuselane ukuthi hayi wena ngeke uzulale lana ngoba wena uvumele ukuthi ngishumayele uzolala kusofa. Hayi wena mina ngiyolala kamanje ahamba. iBhayibheli liyakhuluma ngiciselane. Nika nani izinto ezifanele umshado. Umfazi kanamandla phezu kowakhe umzimba. Nalabo ababuka amavidiyo cansi bese beganga ngemizimba yabo lithi iBhayibheli umfazi akanamandla phezu kowakhe umzimba. Kodwa indoda inawo. Indoda enamandla phezu komzimba wakho. Kanjalo nayo indoda ayinamandla phezu kowayo umzimba. Awukwazi ukuthi indoda uthi ke uzoganga ngomphambili wakho. Futhi awukwazi ukufundisa utshele umntwana ukuthi ke indlela yokukhuluma indoda kufanele wenze njalo. Akwenziwa lokho ngokuba ufundisa ingane ukuthi igcwale umoya wenkanuko nokukhohlakaza. Bese theni? Kodwa ngumfazi onawo. Umfazi ayintombi. Awukwazi ukuthatha intombi, angithi ube intombi umuntu. Mawuthatha umntombi bakhe usumenza yini? Umenza umama. Manje bese umshiya usezoba ngaba. Uzomama wakaba. Momshiya. Monile uthatha umntombi bakhe. So awukwazi ukuthi wena uzothi hayi mina nginezintombi. Lezi ngane ofuna ukuzilala wabuzilala uzona uzonela bani sikhohlakala nje. Amen. Isikhohlakala. Hallelujah. Amen. Khona abafundisi abatshela ingane ezincane ukuthi hayi uNkulunkulu ungitshelile ukuthi kufanele ngilale nawe ukuze ngikhiphe le demon elikwena lezi inkanuko. Izinto lezi sizibonayo sezibefakaza abantu ukuthi umfundisi obani wangilala. Balo waseNigeria uJoshua wakha icompound, wakha indawo enkulu wafaka izingane ngaphakathi ethi uzifundisa ngobungcwele. Ngaphakathi izingane wazimithisa wazona wathi esefa kwavela wonke amahlazo. So nyanda usikhohlisa kutshela ivangeli mina angidingi ukuthi ngize ngibe nebandla ibandla likaKristu. Mina mangishumayela ivangeli bayizona abantu bashiya amabandla abo bayawashiya abayenzi kumina ngokuba isihleli lesisekelo sale ncwadi le. Angudlukeli nomuntu noyedwa umuntu. So ngithatha ungifake enkantolo uJesu inkosi komsindisi. Jesus Christ. Jesus Christ uyena kuphela umsindisi. Uyena kuphela. Angikhathali umuntu wabathimba kangakanani noma kuthiwa bawu-10,000 bawu-1,000 bayi-million uma wrong. Ku-government la ngoba nakho uthola amavoti kubantu kuthiwa abantu abakhiphe izisa abantu abaprevent abantu abahlela imindeni inyongo nosathane lokho ngokuba ngifaka vele umoya ufele. Kuthiwa abantu abanikwa amakhondo asanda kwenzani. Angifuni ukusebenzisa iqiniso likaNkulunkulu. Nihleli kulezihlalo zokuba nohulumeni ukuze ngigcwalise inkanuko zenu. Sathane usebenza kakhulu lapha kuphe eParliament. Wonke abantu mawuthi umKristu useParliament uvumelana nalezi zinto lezi ezidukisa abantu ukuthi ke singane sengadayisa utshwala esikoleni. Kusikhohlakala. Ngoba gcwalisa inkanuko zenu. Ningagodlelani kuphela kube ngokwesikhathi. So ningancishani inkonzo esekamelweni emshadweni. Kepha makube isikhathi esibekiwe esinjalo sosikhathi. Ngokuvumelana. Ngokuthi uma nivumelene. Ukuba nithole ithuba. Ukuba nithole ithuba lokukhuleka. Nibuye nibe ngokungazibambi kwenu. Nibuye nibe ndawonye. Nibuye ucabanga weqa igama elibaleka ngalo. Nibuye nibe ndawonye ukuze sigweme izinkanuko nesono. Ukuze uSathane anganiyengi. Yes. Ngokungazibambi kwenu. Lokho ngikusho ngemvume. Angikusho ngomyalo. Uvumele ukuthi akhulume lezi zinto atshela abantu ukuthi azivumelekile ukuthi abantu benze izinto ngaphandle komshado. Bese unginika uverse 10 labasebeke emshadweni. Kepha abaganeneyo ngiyabayala kungemina kodwa inkosi. Nakuko kwaNkulunkulu abaganeneyo abasemshadweni ngiyabayala kungemina kepha inkosi. Ukuthi umfazi kangahlukani nendoda. Umyalo lo uphuma kuphi enkosini uNkulunkulu uJesu Kristu uyachaza umfazi makangahlukani nendoda.
kepha uma eke wahlukana uma naye kwenzeka ushiya indoda yakho kahlale engaganile bahlale njani engaganile uma ke ufuna ukubuyela kwezothando kuthiwa kwenze njani kumbe abuyelane nendoda yakhe ukuze ahambe abuyele ukuze sigwema lento yokufebe lokuphinga la emhlabeni. Amen. Nendoda ingamlahli umkayo Umyalelo uthi indoda ingamlahli umkayo. Ulahla umkakho ukumnika icertificate somdivorce, uyamdivorce somshadini. Uyamlahla uthi yena hamba uyomphingisa. Lithi iBhayibheli uyomphingisa. Maningi. kepha kwabanye kusho mina akusho inkosi So nalokho akuchaza yena ubheke akuchaza yena. Kungasho inkosi uthini yena? ukuthi uma umzalwane enomfazi Uma umzalwane kwenzeke sindiswa esenomfazi ongakholwayo yes yena ke evuma ukuhlala naye uma evuma ukuhlala nawe angamlahli ungamlahli nomfazi uma enendoda engakholwayo yona ke ivuma ukuhlala naye angayishiyi indoda ngokuba indoda engakholwayo ingcwelisiwe ngumfazi. So umshado ngithi ukuhloniphekile sibona ukuthi bonke nombhedo ongangcolisiwe. So lokho kusho ukuthi ke lempilo yomshado iwubungcwele uma nizophila emshadweni wenu ngempilo yokuthi anikaze niphingelane. Yezona nto leyo. So uma uhlala nonkosikazi wakho wena usungcwelisekile ngenxa yakho akusho ukuthi uzongena ezulwini uma usaqhubeka nemisebenzi yakho. Kepha umshado wenu ukhoselekile ungcwele ngokuba ke anizange nilahlane. Angikho ke lapho kakhulu ke ngilapha ya ekutheni lithi iBhayibheli kwincwadi yaMaroma sehluko 8 verse 36 or verse 38 bengaphosisi. Maroma sehluko 8 verse 36 Amaroma sehluko 8 uthini manje? Sehluko 8 amanye amapage ngawayenga bright iBhayibheli usuka lafanga beliflipa nje ngendlela yokuflipa ngayo maningi kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke. So yabona nje manje siyabulawa yabona awuzwe nje lithi iBhayibheli lapha kwincwadi yaMaroma sahluko 6 verse 9 10 11 12 13 14 15 sazi ukuthi uKristu usevusile kwabafileyo. uKristu usivusile noma usevusile esevusiwe kwabafileyo. Akalomjikisibuko pride ngoba ufuna uthenga. Come on pride, come on. Sazi ukuthi uKristu usevusiwe kwabafileyo. Sesazi ukuthi uKristu usevusiwe kwabafileyo. Akasoze aphinde afe. Ukufa akusabusi phezu kwakhe. Asibambe lapho bese siyayichaza. uKristu uvuswa uNkulunkulu ethuneni ngenxa yokuthi atholakalanga kusoleka neqala kuyena, atholakalanga sono. So legazi lakhe melichitheka lichithekela abaningi ukuze libe sibonelo ukuthi bonke abantu abafuna ukuza kuNkulunkulu mababe ngcwele ukuba uJesu unqobe ini ukufa. Ngokuba ukufa afa ngakho wakufa kanye. Ukufa afa ngakho wafa kanye. Lokufa lokhu njengoba betshela esiphambanweni uyafa angithi sonke sizofa. Kepha yena ukufa kwakhe kwakubekiwe ukuthi kumele afe ngalohlobo afa ngalo ukuze afe phambi kwabantu bonke bebuka. Bese khazimuliswa bese ke kuveza ukuthi ke nokufa ukwazile ukunqoba ngenxa yokuthi utheme bemqulisa bethi bamlethe ufakazi bamanga batholakala engasolisi ufakazi kwabo bangahlangana. So ubenza ihlazo lokho kufakazelwa incwadi yaseKolose sahluko 2 kusukela ku verse 12 ukuthi wabenza ihlazo ubukisa ngabo enqoba ukufa ebethela yonke lento ekuthiwa isono esiphambanweni. Uyithola incwadi yaseKolose sahluko 2 verse 12 mase uyabuya kule ncwadi yesiqedeleyo. Sahluko 2 verse 12 nimbheke kanye naye ngombhaphathiso kanye noJesu ngombhaphathiso okungawo futhi navuswa kanye naye. Kahle futhi njengoba kuthiwa wena uma ubhaphathiso ufaka emanzini wena usuvuma izono zakho. Mawuvuma izono zakho wena uma sowuvuswa awuvuki engathi ukuthi mhlambe uzoshintsha enyameni bathi uphawu lolukhombisa ukuthi wena uyahambulana nomuntu omdala uyagezwa
bese sekuvuka umuntu omusha. Ingakho lithi iBhayibheli uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, konke okudala kudlulile, bheka sekubusha. Sekuyisidalwa sikaNkulunkulu ukuba wena awusaziphileli wena ngezinkanuko zakho. So ufuna ukwazi ukuthi isinqumo sethayo ngabe uthini uNkulunkulu ngaso. Ufuna ukwazi ukuthi into ekhulumayo uthini uNkulunkulu ngayo. Ukuze ungezikhuluma imizwa yakhe. Imizwa yethu nenhliziyo zethu ziyasikhohlisa. So uma usuyisidala esisha wena sowuphilela izwi leli lona elisigadayo ukuze siphile impilo kaKristu ezokusivusa kuphi ekufeni. Njengoba naye wavuka ekufeni wathini umbhalo okungawo futhi navuswa kanye naye. Yes. Ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa ukukholwa amandla kaNkulunkulu ukholwa ukuthi uJesu wavuka ekufeni. Uma ungakholwa yiloko ngeke uzukholwe eBhayibhelini. Into eyenza ukuthi sishumayele ukuvuka kwaJesu ethuneni. Okuyibona sithembisile ukuthi nathi uma sisenza intando kaNkulunkulu siyofana naye. Njengoba lithi iBhayibheli ngeke aphinda kubona ukufa ngoba unqobile ukufa. Ngokuba umzimba wesono ukwazile ukuthi uma ufa ufe lapha engazange one ngawo. Ingakho uNkulunkulu emanzi amvusa kwenkazimulo emvusa seyisidalwa esisha. Akasaphinde afe. Uthi yena ube uyena lo bephila wafa wavuka manje usephila kwaphakade. Banike nathi ke ebenifile ngeziphambeko besifile ngokona nokungasoki kwenyama yenu. Ungasoki kwenyama kusho ukuthi inyama yethu benza noma yini ibingcolile igcwele ukungcola kwesono. Wanenza nibe ngabaphilileyo kanye naye. Yes. Esithethelela zonke izono zethu. Esithethelela zonke izono zethu. Esihlangule incwadi yecala lethu. Esihlangule incwadi yecala lethu. Incwadi yecala lethu. Le ncwadi kaMoses incwadi yecala lethu. Njengoba kuthiwa incwadi yomthetho. Incwadi yomthetho ethi mawonile fanele wena ubulawe. Kepha uJesu uzothethelela ukuthi wena mawonile vuma izono zakho bese uyashintsha indlela ophila ngayo, indlela ocabanga ngayo. Bese wena uthethelelwa. Awuthethelelwa yimina. Lapha mina ngiyakwazi ukuthi uma wena ungonile ngikuthethelele ngoba ngifuna ukuvuma ukuthi mina nami ngilungile. Ngoba ngiyafuna ukuthethelelwa. Akithi siya eNkulunkulu. Sifike sicela intethelelo. Lapha uma ungakwazi ukuthethelela umuntu okonile wena kuNkulunkulu uyofuna intethelelo uthi uNkulunkulu ngeke aze akuthethelele ngoba inhliziyo yakho ikhulu. Ufuna okuhle kuwena kepha ukwazi ukwenza okuhle kwabanye. Nini? Esihlangule incwadi yecala lethu. Yes. Emelana nathi ngemiyalo yayo. Wayisusa ngokuyibethela. Wayisusa esiphambanweni. So ukuvuma kwakhe ukuthi abethele esiphambanweni uyogcwalisa ukuthi akuyona umthetho kaMoses onamandla. Kepha ukuhamba ngani ngezwi kaNkulunkulu. Ukugcina imiyalelo kaNkulunkulu ngokwenhliziyo uyenze. Ngokuba ukubethela esiphambanweni akwenza ukuthi wena kube ukuthi umubi. Ukuba khona abantu abaningi ababethelwa nabashiswa nabagcotshwa ngamatshe ngomthetho kaMoses bengenzanga lutho. Bemsulwa ngenxa ukuthi abahlulelayo bagcwele ukukhohlakala. You understand? Njengoba ngikhuluma namanje emabandleni ukhona abafundisi abanika abantu izikhundla nabaxoshisa abanye abantu emabandleni ngenxa ukuthi bona bafuna ukuzuza ebandleni. Nasemhlabeni enkantolo kunabantu abagcwele emajele ngenxa ukuthi ke abanamali kade bebanga nabantu abanemali. Abantu abanemali abadayisa izidakamizwa, abadayisa utshwala, abadayisa ngemzimba, bedayisisa abantu besifazane ngemzimba, bedayisa izidakamizwa. Labo bantu labo bahamba mahala emgaqweni bayahlonishwa. Ingakho ngizonda impakamo yabantu abayizigwili. Ngiyizonda impakamo yabantu abayizigwili ngokuba abantu bakhona abaningi umoya wokuthobeka nomoya wokuthanda abantu awukho. Bafuna bona ukukhonza nokuthobeka. Abafuni ukuthi abantu bahlonishwe noma abantu baphathwe ngendlela efanele. Yezona nto leyo. So uJesu wanqoba ukufa ngakho ukuthi afele esiphambanweni ukuze ukufa kwakhe kumbukiso kepha kwazi ukunqoba lokufa lokho ababethe bambulala ngakho. Yezona nto leyo. Ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali wabathela ngehlazo kuphi obala enqoba ngaso isiphambano ukuthi ukufa kwenyama akunanzuzo. Okunonzuzo ukuphila ngomphefumulo. Ingakho lencwadi yamaRoma sahluko 6 okuyifunda iveza ukuthi uJesu wafa kepha wavuka. Ukuvuka kwakhe ukuvuka ngokomoya hayi ngokwenyama. Inyama wayikhazimulisa yayisiba yilokhu uNkulunkulu ayikho. Njengoba lithi ke
uNkulunkulu waye kuKristu ezokwenza ukubuyisana kanye nathi. uJesu azange abe uJesu yedwa, waye uJesu onuNkulunkulu. So ingakho bese kuye kufeni athi wonke amandla anikwe mina kuphi emhlabeni nasezulwini. Bese abanike futhi umyalelo ukuthi hambani-ke nani nokwenza lokho engikushoyo. Nokuba amandla onke uNkulunkulu wehla wangena kuKristu, ingakho avuka ethuneni. Uma ufuna insindiso ufuna understand ukuthi awukholelwa indaba zezindlu, kholelwa ukuthi wena ufuna ukuvuka mzukwana uJesu ebuye ezoqoqa ibandla lakhe. Ufuna ukubalwa nabazovuka bayohlala naye emoyeni. Baningi. Come on. Incwadi kwabaseRoma isahluko 6 verse 8. Kepha uma safa kanye noKristu, siyakholwa ukuthi siyakuphila futhi kanye naye. Yes. Sazi ukuthi uKristu usevusiwe kwabafileyo, phinde afe. Ukufa akubusi phezu kwakhe. Ngeke kuphinde kubuse ukufa phezu kwakhe. Ngokuba ukufa afa ngakho, wakufa kanye nje ngenxa yesono. Yes. Kepha ukuphila akuphilayo ukuphilela uNkulunkulu. Mekuthiwa wafa ngenxa yesono, ayuthi wena wona yena wafa ngenxa lomzimba wesono, ukuze akhombise abantu kulomzimba wesono ungakwazi ukuthi ukulungiswa ulungisele uNkulunkulu ngomoya kaNkulunkulu. Njengoba esephilela abani uNkulunkulu, uJesu uNkulunkulu wayenani ngqo. So uNkulunkulu wayephakathi kwabantu ngoJesu. uNkulunkulu wayekhuluma abantu bavuke ekufeni ngoJesu. uNkulunkulu wayethinta abantu baphile ngoJesu. uNkulunkulu wayethi-ke wenza yonke imisebenzi ayenzayo ukuze kugcwaliseke intando yakhe ngoJesu. Kepha inyama ithi ubaba, kepha umoya uyazibonakalisa ukuthi ngempela ubaba kule nyama. Inyama yonke iyindodana kaNkulunkulu, kepha umoya esinawo sinomoya esunikiwe ukuthi siphile. Kulo moya kaNkulunkulu okumele uphile kuwena, ukuba uma ungenawo umoya kaNkulunkulu unomoya kaSathane, uyindodana kaSathane. Uma ungenawo umoya kaNkulunkulu kanjalo nani manizisho ukuthi nifile. Uma sithi sifile, manizisho ukuthi masizitshela ukuthi ningabafileyo maqondana nesono sifile. Awusasenzi isono uma sowusindisiwe. Kodwa niphilele uNkulunkulu. Iphilela bani? uNkulunkulu. Ingakho lithi kulotshiwe ukuthi thina sifaniswa nezimvu ezizakuhlatshwa. Understand? Sibulawa usuku lonke. So umuntu obulawa usuku lonke, lo mzimba lunenkani, lo wenyama. Unemicabango yawo, nezinkanuko zawo, nezimfuno zawo. Ingakho incwadi itshela ukuthi inyama imelene nomoya, umoya umelene nenyama. Khona ubutha phakathi komzimba nomoya, ukuba inyama izifunela kwayo. Kepha uNkulunkulu ufuna wenza intando yakhe. Wena uyazikhethela, akekho kufanele kuphophe ukuthi wena wenze ini. Wena kusokwa ngaphakathi ukuthi wena uyafuna ukwenza ukulunga. Uma ufuna ukwenza ukulunga, ukwenzela uNkulunkulu, hayi umhleli, hayi umakhelwane. Manizisho ukuthi ningabafileyo maqondana nesono. Yes. Kodwa niphilele uNkulunkulu kuKristu Jesu. Ngakho makungabusi isono emzimbeni yenu. Makungabusi isono emzimbeni yethu namadokodo azofa. Nize nilalele izinkanuko zawo. Silalele umzimba yethu nezinkanuko zawo. Futhi ninganikeli izitho zenu esonweni. Mawudaba utshwala unikela umzimba wakho esonweni. Uma uqamba amanga unikela umzimba wakho esonweni. Uma ufeba unikela umzimba wakhe esonweni. Uma untshontsha unikela umzimba wakhe esonweni. Uma ubulala unikela umzimba wakhe esonweni. Uma uyisitabane unikela umzimba wakhe esonweni. Uma ugunda izinwele zakho wenza isitayela emakhanda unikela umzimba wakhe esonweni. Abantu bake bathi yini wrong ngokuthi ugunda isitayela? Ingokuphakamisa inyama yakho ufuna ibe yinhle. Kepha umphefumulo wakho ufile oboleni. Angikhathali noma ngabe umuhle kangakanani ngaphandle, ugunda amashiya yakho, ufake okufakela, usifake izinkophe ngathi impheme, ufake amazinyo acobezelayo, udoba bothi umumbi phambi kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu akanandaba nale nyama yakhe ezokubola ethuneni.
Mawufuna ukusindiswa understand ukuthi inyama ayizuzi lutho umoya ophilisayo. So mawuzama ukufida inyama ngezinkanuko zokuthi wena ubona abanye abantu noma ubona TV izitayela nayo yonke lemgilingwane nawufuna ukwenza usubanjwe idemoni lokuthanda izinto. Ingakho le ncwadi yathi ke ningathandi izwe nezinto zalo. Nezinto esezweni. Ngokuba izwe ligcwele inkanuko yokubuka ukhali. Gcwele inkanuko nempakamo. So umuntu othi ufuna impilo yensindiso understand ukuthi uzolahla konke into engamthokozisa uNkulunkulu ezofuna ukukhazimulisa inyama yakho. Singakhazimuli ngenyama. Abanye abafundisi bathi hayi ayikho nje into wrong ngokufaka iwashi eligolide ikhona. Ngokuba ngicina senifaka lamawashi lawa nifuna ukuloke nibonakala ngathi nenigqoka impahla ezibizayo njalo lokubuke lesikhathi lesi. Ngisho ukufaka iringi emshadweni akunamsebenzi. Akusifake ezulwini akusho umshado wakho ukuthi ingcwele. Iringi into yasezweni. uNkulunkulu uthi ke uma sithembeke ngezinhliziyo akaze kufundisa ukuthi makube khona umfundisi phakathi kwabantu ozobafaka iringi. Ayikho lonto eBhayibhelini. Futhi ninganikeli izitho zenu esonweni. Ninganikeli izitho zethu esonweni. Zibe izikhali zokungalungi. Yonke lento labafundisi abafuna ukufaka amakhikhe enibhoboza bafake amasudu anembhalo eceleni. Lonto leyo ayinamsebenzi. Funa ukhumule nanosudu yakhe ecobezelayo leyo ayinamsebenzi. Ugqoka impahla ezihloniphekile. Hayi isudu yakhe tight manje wena mohamba uvela imfanto ezinqa nemfanto ongaphambili wakho. Faka istatue esicobezelayo. Kodwa zinikeleni nina kuNkulunkulu njengabaphilayo. Lithi iBhayibheli ke bese uvala nje kule ncwadi yaMathewu sahluko 6 verse 32 noma kuverse nginikwe uverse verse 18 ukuze ungabonakali kumuntu ukuthi uzilile kodwa kuyihlo osekusithekeni. Yes. Noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. Ningazibekeli ingcebo emhlabeni. Singazibekeli ingcebo kuphi? Emhlabeni. Yebo. Lapho khona inyundu nokugqwala. Ungazibekeli ingcebo kuphi? Emhlabeni. Lapho khona inundu nokugqwala. Akushiwo ukuthi masihlupheke. Akushiwo ukuthi masihlupheke. Bathi kuthiwa inhliziyo yakho ungayibeki kwingcebo yakuphi? Emhlabeni. Hallelujah. Ingcebo yakho lithi iBhayibheli masicebe kuNkulunkulu ngemisebenzi enjani emihle. Hallelujah. Ngokuba ungaba nengcebo ube nenhliziyo elikhulu umona nempakamo. Nalapho amasela efohla khona ebe. Ngokuba uthi masunayo lengcebo lemhlabeni uyabiya uletha uqesha ama security ufuna ukuthi ubiyele lengcebo yakho. Ama security ahleze amasela ahleze yenza indlela. Mehlula ukungena kwakhe afuna ukungena ebank ayokuscam lapha athathe yonke imali yakho. So awunakujabulela ukuthi wena ucebeka kangakanani emhlabeni. Awucebe la kumoya. Awunike lo verse 32 verse 33. Kepha sibekeleni ingcebo ezulwini. Sibekele ingcebo kuphi? Ezulwini. Ngifuna uverse 33 manje. No verse 32. Kodwa funani kuqala umbuso Masifune kuqala umbuso kaNkulunkulu. Nokulunga kwakhe. Nani? Nokulunga kwakhe. Bese kuthini? Khona konke lokhu kuyakunezelwa nina. Ungaceba emhlabeni khona ungcwele. Ucebe ube nakho konke emhlabeni. Uthi umbheka qala ufuna nini? Umbuso kaNkulunkulu. Futhi izwi kaNkulunkulu aligcwane kuwena nokulunga kwaNkulunkulu kuphila kuwena. Bese athi zonke lezi zinto ziyakunezezelwa. Mawufuna lezi zinto kakhulu inhliziyo yakho ayikho uNkulunkulu ikulezi zinto. Yapho mawufuna uNkulunkulu kakhulu uNkulunkulu ukwazi ukubusisa ngezinto ongeke ukwazi ukusoleka ngazo. Usathane akakwazi kuma phambi kwaNkulunkulu athi awumbone nje. Yabo nje benethenda uyigwazelile. Yabo nje beqashiwe nje ugwazelile lo msebenzi. Uqamba amanga uzothola umsebenzi. Ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa. Izinto abantu basezweni abangakhona bayazithanda izinto bazifuna noma kanjani. Angenza noma ngabe yini ukuze ecebele emhlabeni. Ingani uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu. Uzo uNkulunkulu uyazi siyazidinga zonke. Uyazi udinga indlu, udinga imoto, udinga imali, udinga unkosikazi, udinga abantwana, udinga impahla zokugqoka. Bathi wena uthatha ingqondo yakho ibeka kulezi zinto ngaphezulu kwaNkulunkulu. Baningi abantu abashadile athi umuntu hayi unkosikazi lo ngoba nake mbone emuhle nama hips kusasa
semfica nomunye umuntu embhedeni ngenxa ukuthi inhliziyo kaNkulunkulu enkosikazi ayizange izilungele uNkulunkulu. Kepha ukuba wathola unkosikazi osaba uNkulunkulu ngabe usahlele emshadweni omnene umshado onokuthula. You understand? Ukuba yini lithi iBhayibheli konke kusebenzelana kube kuhle kulabo abathanda uNkulunkulu ababiziwe ngecebo lakhe. Yazi izinto zikaNkulunkulu njalo kuwe ngazi ziyadileya. Kepha zisuke zilungiselela wena understand ukuthi uNkulunkulu akahambi ngezinkanuko zakho, uhamba ngendlela yakhe. Ingakho ethi izindlela zakhe ziphakeme nezethu, nemicabango yethu asiyona yakhe. Haleluya. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu. Funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Khona konke lokhu kuyakunezela. Funa umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Funa. Ukuba uyatshontsha emsebenzini, uyakopela esikoleni, qhatha abantu esontweni. Ngoba ufuna ukuthandwa abantu, ufuna izinto ezisheshayo. Banika incwadi eZizathu 2:38 batshela ukuthi yini kumele bayenze. Lokho kubhalelwa yilo ukuthi Jesu athi-ke kwakumele ukuthi-ke afe avuke bese egameni lakhe kuyoshunyelwa ukuphenduka. So umphethu ukusiyagcwalisa lokho mase eshumayelile sebatshela abantu sebebuza sebehlabeke enhlizweni uthi verse 37 sebekuzwa bahlabeka enhlizweni basebehlabeka enhlizweni basebethi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenza njani yini ekumele siyenze na uPetru wayesethi pendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe pendukani yilowo nalowo angene emanzini abhabhathiswe egameni lika Jesu Kristu. Into edala ukuthi uthiwa ngene emanzini ngegama lika Jesu Kristu angithi kuyobula umzimba wenyama kuyovusa umuntu kamoya kaJesu bese lithi iBhayibheli ke pendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu ukuze thethelelwe amacala ethu khona niyakwamukeliswa ukuze sinikwe isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ayikho into edayisayo eBhayibheli noma ebandleni. Siyaphiwa zonke izinto. Kuthiwa zonke izipho ezinhle zivela ngaphezulu. Uma kuthiwa khokhela amafutha, khokhela amanzi, khokhela lokhu, udlalwa ngawo. Lithi iBhayibheli umuntu okholwayo no understand izinto zokukholwa. Uyazi ukuthi ukukho kweshumi bese nikela ngomnikelo athanda ukunikela ngawo. Awunanqunyelwa yimini ukuthi la kule bandla lami leli asinikeli ngaphansi kwemali engango-50 ibandla likaSathane leso. Umuntu unikela ngaloko kusuka enhlizweni yakhe futhi uma kukuthi akanikele. Uma unikela ngenhliziyo engavumi unganikeli ngomnikelo wakho awamukelekile kuNkulunkulu hayi kumhlengi. Pendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe yilowo nalowo abhabhathiswe egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zethu. Khona niyakwamukeliswa. Khona siyokwamukeliswa. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba nesithembiso ngesenu nesabantwana benu. Yes. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi abaningi wabayala wathini. Zisindiseni. Zisindiseni. Ngapha wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni. So lezi zinto lezi ezisifaka zona kumele sizenze. So uma isawuqedile ukudlala umacashelana noma sigcozi esontweni lakho uzobe sosithinta uNkulunkulu uzobe seyenza indlela ukuthi wena ungene emanzini bese uphila impilo uyabelwa uNkulunkulu ngokwembhalo. Hlanganyele emfundisweni ukukhulekeni nasekhephuleni isimo njengokuba libhalile iBhayibheli. Ibandla akulona indlu yesonto. Ilapho khona kuhlangana khona kufundiswa. Ibandla ukuvakashelana umuzi nomuzi bese nikholwa. Nenze lokho kubhalwe phansi eBhayibhelini. Bese kuthiwa ibandla ngoba seniphila nempilo lo yasezulwini. Lempilo yobungcwele yasezulwini akuyona yami. So, uNkulunkulu evumile sophinde sibonane ngamgqibelo ntambama ngamandla akhe nangomusa wakhe. Sicela sivale umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Oyingcwele siyakubonga Nkosi uJesu ngokuba wena ungumoya weqiniso wena wedwa Nkosi uNkulunkulu onamandla izwi lakho liyasikhulula konke ubumnyama ngokuba wena Nkosi uJesu isibane esizile ezweni ukuba kukhanye Nkosi ezimpilweni zethu thatha udumo nobukhosi soka Nkosi amadlebeni ethu amadlebe ethu ezwe izwi lakho silapukele njengokusihola kwakho umoya oyingcwele ngokuba wena Jesu Kristu yonke inyama idalwe nguwe yonke imphefumulo ingeyakho. Akukho Nkosi umuntu ongahlula wena ngokuba izwi lakho lingamandla lidale konke esikubonayo nengesingakuboniyo. Siyacela kube intando yakho yenziwe ezimpilweni zethu usoke amadlebe ethu ulungisise imphefumulo yethu egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu thatha udumo nobukhosi uNkulunkulu manje naphakade amen.